kweziqu eziningi. We've been working together in the past. Angazi ukuthi ngisesobaba umbholo ngaleso sikhathi. Manje mengisathatha leave ngiyela, I've been recalled. Kunama situations ethi nawaxakile emphakathini. Kulandwe mina kucabangwe nami. She called me wathi kunama situation la. Baningi abafundisi, baningi ama-businessmen. That she felt ukuthi she needed my intervention. Manje ngizocela ukuthi nje simnikeze that opportunity. Mama was advocating nikaye nalaphaya court ayo support. Mama indaba esikuyo manje is give and take. It's about partnerships. I gave more than 40 million. How did it happen? Every time there's a crisis, they used to call me. And I will intervene. The Bible makes it clear, it's sow and harvest. While the earth remains, there is seed time, there is harvest time. So imiphakathi yonke kimi baza for a harvest time. Ayisebenzi kanti nawe. It was very difficult, I'm sure, namhlanje ukuthi ngikwazi ukuresponda, but ngilingekile futhi ngawela kuleso silingo sokuthi ngibethe mthetho ngwele kuleyo mlimo. Umama ubani? Umama usibongile kula ohlala eThokoza. Umama ngumama lo angazi ukuthi anginakho, but abantu kumeke beneyinkinga bakhalela kimi. So ngesinye isikhathi vele phambilini bengilokhu ngisebenza nobaba uMbhoro asiza abantu mebefika bekhala abasize. Kulokhu ke kwenzeke ukuthi kube khona ngeke ngibabize ngamagama. Yes. Kube khona umndeni engibona abantwana belibele behleli bengayi esikoleni. Ngiyabuza ke ukuthi labantwana bahleli abaye esikoleni ingoba behlukile bona kwabanye abantwana, because abantwana laba they are living with albinism. Yabona? Bawu 3. So ubaba wabo abese yangitshela ukuthi mama ngike enkulu inkinga la. Abantwana baxoshiwe esikoleni nge-first term. Kwathiwa angibayekise esikoleni ngoba bese ngihluleka ukubabhadalela ngoba ngiphelelwe umsebenzi. Ngithi mina izikole lezi zezaka government zona zibathini yabona kuma department. Kutholakala ukuthi uhambile waya ku mayor, waya ku minister we-education. Uminister we-education wambuyisa wathi akaphindele kumeya. Umeya umithe naye ngikhona. Umeya wayithatha lula wathi ngizobuyela kuwena. Yabo uma ngabe sezazama ukumfonela uyamfonela umeya akasapick up amafoni akhe. Uyabuya futhi uyangifonela mama ngizamile. Abantwana nakho futhi sekuzoze kuvalwe izikole kuphindwe kuyiwe kwi-second term abantwana bahleli endlini. Ngithi mina yazi yini vele uze kumina ungithathe sihambe siye kwi-public commissioner ngiyobuza ukuthi kanti amalungelo abantwana awafani yini. Yabona ngihambe nalo baba siye ku-ofisini la public commissioner kusho ukuthi
siyenini last week upublic commissioner kusho ukuthi uzamile kuthena la phakathi neviki bafona bathi abantwana sebebatholela isikole la eKennington naseGlenview. Abantwana ke kusasa kufanele ukuthi bahanjiswe lapha esikoleni. Yabona. So ikona ke uthena noma ubaba engitshela ukuthi mina angisasiza ngathi baba isiphiwo sakho lesi sokusiza abantu awukwazi ukusidefya sesiphakathi uzobasiza abantu wathi usathe ngathi nje futhi la usiza mina awusizi abanye abantu ngoba ngalesi sikhathi lesi uthi labantu uyabasiza abantu kade bakulahlekele babaleke ku mina ngisakhona yabona ukusho ukuthi ke ubaba wathi uzokhuluma akhulume nakhuluma nabo basesontweni bese beyakwazi ukungisiza. Ngithe ekseni ke mangithi ngifonela usisi uThabisile sisithabisile wangitshela ukuthi hayi ubaba sengikhulumile naye usethe hamba uyokwenzelwa lezo zinto obuzicela. Manje kuphuma imali. Ipoint yami nayo la. Abazukulu bami bashayiwe nendodana yami. Baxoshwe esikolweni. Amalungelo abazange asebenze. Ngaboshwa mina ngaboshelwa ikidnapping yabo. Ubaba wabo waba released. Nakacela ukureleasewa kuthiwa kodwa ngaye esikolweni. Abanakekele. It was a judgment that expelled the kids. Uprincipal wesikolo saseMansidi suyibonile footage. Bashaywa yonke lento leyo. Nakumele ame challenge lento enzakalayo. No, they are not doing it. Kuthi ama bail conditions amendwe. No. Now, nabazukulu abaningi. Nabantwana. And if kikonga chelete yeu, kereke chile, the church that was helping the community, the positions out in a linking, but I understand or work because one night I'm talking with fellow or linking. Ngihamba nama brigades, gender based violence brigades. Ngihamba ngi-chairperson ye-Women's League endaweni yokuhlala e-Ward 56. Ngi-former member provincial ye-SANCO. She's an activist. Nebangekho abanye abantu abangakusiza kulento. Ongaba no hayi manga ongakhuluma nabo uzosukela. No. Ngitshelwe isonto. No, baba, ngishilo kuwena several times. Ngathi ukushelo kwakho isonto, ukuhamba kwakho uye ejele kubhlungu ngiyezwa. Nokushelo kwakho isonto kubhlungu ngiyezwa. But ithathe njengokuthi uNkulunkulu bekakuthuma lapha ejele ukuthi hamba uyosebenza ushumayela izwi lakhe. Wanishumayela Thabisile. No. Mama, ngithathe imali ekungafanelanga ukuthi ithathwe ngakhuluma nomama Thabisile Mbhoro. Umama Thabisile Mbhoro. Konje lokho senile kababa. Shabang. I was not ready. I am not ready to spend. I'm trying to do things. And how to give my swear to the albino? They are very sensitive kids. Their parents never came to court, never came to my church. Those kids, none of them helped my children. Amen. So I want you to understand that share with your Women's League.
kaningi ngikathi kureyitshwa abantwana nomunye lapha bamkhatha ama-parts. I went there and I supported them. Kodwa mina nakumosheka izinto, they are quiet. Abo-Colin Malachi abafana abakhulunyiswa yithi abo-Patos bahambile, they made statements baku-Youth League because they wanted vote. Now they see that they were wrong. They are not apologizing. Women's League, they are able to toy makunomuntu oreyithiwe. Why bangatoyitoyi ngabantwana bami bomuntu obasizayo? Now isan khonayo, there's a kunenye indawo futhi kunabantwana beintandane bachelwe umkhukhu namanje abana ne-leadership yasethokoza bathi wosizayo. The communities must learn to help each other. They must help me, I must help them, they must help each other. Limna ki mulela kare na kirekelo iwan kene mo on chinzi ngqondo. Kare me samao rekelo oi one. Ay me are ndate kere wa tseba ntho tse are ndate mina ngibona ukuthi ubaba weintandane. Le ena o ka jwalo wa nkhala jwa. Ki emetswe ke bana ba ka ba tlameleng gore ba rekelwe dintho ke and I thank God gore ke na le ba mbomme mo kerekeng. Le nna modimo a thasha bana ba ka mona go seng ba tlisa wardrobe kaofela ba reketse ditlolo tsa ka. So life is two-way. It's give and take. Now, I don't boast of cars and all those things. I take what I have, but I must sow to the right place. Let's find a way ukuthi how do we do nabo. Alafang, there's a father la me banhlule kokungcwaba umntwana ngamngcwaba. Nakumele akhulume wazikhalisa ubaba akakwazi ukukhuluma. Nabangaphandle bayakwazi ukukhuluma. Abantwana basalapha baze bazochisa isonto. You see? So all what we are saying ke hore ha re tshware the distraction of this, uyabona ukuthi ukufa kwalesonto ukufa komphakathi. How many lives were benefiting from this? Ne-EFF njengoba inje bangikhohliwe ne-ANC ne-PAC. Khumbula nasemahostela la kwakushe khona uhamba wehla wenyuka ubakhela imikhukhu yabo ubamyendela iy'ndawo zabo zokuhlala. Angazi ukuthi Kodwa bakwazi ukusuka la bayemalawo bayo-embrace i-criminal ethathe more than 100 million. Bangiyeka mina. Mama Thabisile, here are the things. Mama, uring, buam. Yene ileng aya, Themba Lamle. When maintenance department, if you want to support the ministry, inbox us, WhatsApp us. We still have the church to build. But people are still crying to me as if because they are albinos, they are very sensitive. And they will want to kill them and make money out of them. The father is not working. It's incredible. It's happening. It's happening. Umama Sibongile uye waba ne-request ukuthi kunabantwana esekachazile and then wakhuluma nathi wakhuluma noNtati then uNtati uthe masekabuza ukuthi-ke na umama unesicelo and nami nabami abantwana nabazukulu so mangikhipha mina ngisengela abanye abami bonayo so I say Ntate, you are the father to the fatherless, maybe khona uNkulunkulu akushoyo and ngoba kucela umama Sibongile besinaye e-1428 umama Sibongile uhamba phambili ukhesi kababa like this-advisor nokugayida kuyo yonke lento so ngathi makuthi khona
asithengeni baba uNkulunkulu uzosivulela eningi. So siyabonga kakhulu nazi impahla zithengiwe for abantwana bayethu bonke abekacelile kusho ukutholile. Siyabonga. I'm not doing this for public. I mean, nobody doesn't know what I've done. So, Ms. Bongile, she's your hand. Show them all. Yeah, court. You are supporting and you are still helping the community. Yeah, this is what we can do. We can have the ways that we can say money to do. Siyabonga kakhulu. Lokhu kuyisifundo ukuthi kahle kahle thina abantu abamnyama fanele sijekane ngazo zonke izikhathi. Owayo sikwazi ukumphakamisa. On the other hand, naye ubaba uMbhoro njengoba ngihlale ngisho nalapha yana ecourt ngishi ukuthi naye kuyadinga ukuthi simsupporte kuze kuphele lama cases anawo. Kungasho ukuthi makuphela ama case fanele simlahle. Fanele siqhubeke nokumsupporta ngoba ufana nobaba wesizwe. Yabona upastor esontweni lakhe but ufana nobaba wesizwe ngoba wonke umuntu meka akhala ukhalela kuye. Wonke umuntu meka bonani ukhalela kuye. Abanye mina ngisho ukuthi ngiyocelaphi. Omunye umuntu uyayathi kunesimo esithize esinjena kunganjani ungikhulumele nobaba uMbhoro. Ezinye ngize ngingazenzi ngithi why uthi ubaba uMbhoro la ulokhuza khona wena ulibele uhamba nabo bona bayephi namhlanje yabona. So kodwa manje mina ngiyabona ukuthi lento eyenzekile mhlambe yenzeke for i reason yokuthi ake sikhulumeni sihlanganeni sishintsheni ingqondo zethu sibone umuntu osisizayo ukuthi nangu umuntu osisizayo naye simsize yabona. Ngoba nakho lokho okushoyo baba uMbhoro kokuthi ecourt ayizange ithathelwe ekhanda indaba yabantwana abakhahleliwe balinyazwa umntanakho walinyazwa kwashiwo kidnapping. Iyona lento esifunayo ukuthi sithi ijustice mayenziwe for laba bantwana. Ijustice mayenziwe for wena ngoba kuyacaca ukuthi into iboshelwe ayikho yabona. Kuyacaca noma kubani manje kuyacaca. Bonke abantu bathi mebebuka ama video bezwa inkulumo bathi ayi besingazi ukuthi ime kanje yabona. Asithandazeleni ukuthi ke wonke umphakathi ayifanyeleke kuona endlebeni zabo bazi ukuthi kwenzakaleni balazi iqiniso abantu bonke ngoba uma ngabe abantu bengalazi iqiniso bazophinde futhi bayenze nakomunye into kanti benza into wrong. Ngiyabonga. It's okay, Ngasuma. It's okay. You can support this ministry. 065 842 2074. Ali Kenyan. Legal bank details churchman. 065 842 2074. Support this ministry in any way that you can. Nalithi ngiyambamba uthi ngomwezi uri ngimthethe ngizama ukuphamisa uri nano uri baba uMbhoro uzongwezi uyanginyaza ngiri ngiyamphambili ngingambamba ngiyi-one mina. So church siyabonga labantwana laba. I love children and enye into department mele ibhekile into yama-uniforms. You know, ngifuna ukuqala enye campaign amajezi wesikolo ayadura and batholi babangada don't have money to pay for those things honestly. Ngwana usinang uniform tamela ayohatsela ayoba embarrassed. Let's review these things. Let the government pay for the jerseys.
because at least into the tracksuit school. And then why do you demand school uniform in a situation like this? Bona now Najwala who chile everything. Then I had to buy the t-shirt tracksuit in the fella but or 650, 700. Just for and make one. Better than Almasai 5. So I have to get money. So Jordan one day 3. That is 2,000 rands. Government of Afghanistan grant. It's a Ledibona ntwethe etsalang ke spendile tšhelete ya be ya fela ha ba qeta ba ntsheya ba re phekane njalo manje ngoba ngibuya back uNkulunkulu unginike ukuhlakanipha ukuthi imali yami akusafani nakuqala mme wa ka le ntate wa ka ne ba neela ka everything ke bona ba nspoil ba nsintse nkelele. When God gives you things you must give some, keep some for yourself. Banabaka, they don't like a lot because Bampono, when I use what about. The reason why I don't give my children all the money, everything free, Bana Hasintra every day, I give them this just for it. But it's not every day. They must work with me. That's it. How do we help children check out winter age? Baba ngatabayo shwake salam. And check out in the so kitoma mantate moto talistika. Oba liskata. Ningezi. Liskata. I can't trainer because I want to do it. When I heard already these children, they are kids and they have a situation. And albinism, it's a blessing. They are a diamond in the sky. Huh? I hope they see me one day. Nababo patos mengbangeta abo wandile bathengele izinto ama-secretary we-ANC namhlanje region sebajoyine labantu labo manje abasangeni babalekile manje abazi ukuthi bazongibheka kanjani basazi ukuthi bangazokhomenta bathi akekho sazaphinda comment